Sixhumana nomhleli wethu omkhulu wezindaba zethu uVusizwe Langa oseJeppestown lapho abaculi bezilolonga khona. Vusizwe, sikwamukele ezindabeni, sichazele ngokwenzeka lapho ukhona. Angibonge Thabile, ngibingelele umbukeli ekhaya. Sekucishe amasonto 3 iyophela gorokoqo inyanga. Iy'nsizwa lapha ezisemculweni kaMaskandi ziyilolongela ingoma kazwelonke ezokuba laphana ke eThekwini People's Park Moses Mabhida Stadium ngoMgqibelo. Hey, njengoba uzizwa nje zithi ke zihhamile okuchaza ukuthi hayi inselelo isiphumile. Kodwa ke angeke ngageqa amagula ngedwa, ngizocela igoso umfowethu la uThemba ubabhemile umfokaNdlovu asichazele ngayo ingoma kazwelonke. Njengoba ke wonke umuntu njengamanje ukhuluma ngengoma kazwelonke, ingoma kazwelonke iyatrend ababhemile mfowethu umbhemu. Awu sothole wena kaNdevini. Hayi ngani zakwethu, asibingelele sithokoze ukuthola ithuba elinjengaleli ey'nsizweni nje zonke. Sithi njengey'nsizwa ezizalwa amagoso, asibe ingxenye yento yamagoso. Sithathe ithuba lokuthi-ke abaculi ngoba bezalwa amagoso nje beze beyabaculi, akakabenze ifolo nabo beyosapota amagoso. Lokho sibona ngathi kuzoba yinto eyilisasasa kakhulu. Njengoba uzizwa igcoba nje ngale ngemuva, ziyakhona laphana ziyobe inandisa ngobuciko nje obukhulu bamaciko ey'nsizwa lezi ey'cula umaskandi, zihlanganise yinto enhle eyojabulisa abantu lapha, engingangokuthi zizobidlalela nje ifolo elinenkosi phakathi kukalanga, linoshameni, linokhohlandi, linomzansi, into engazibonwe umuntu kwilayini eyodwa yengoma. Kuzoba mnandi kakhulu. Ngaleyo ndlela nje ngithi phelelani sizwe sikaZulu, sizwe kaMthaniya, siyokweseka into yakithi kwaZulu. Ngiyabonga mina ngoba bhemile ngakwaNdlovu isibongo. Angibonge mbhemu. Kuhle kakhulu, bengithi ngifuna uShuyi lapha ngisamboni kahle. Nangu khona eduzane, sondela mnewethu, sondela mnewethu. Kunjalo ngoMgqibelo. Awubhuti, kunjalo ngoMgqibelo. Ingoma kazwelonke namagoso onke omhlaba azobe phelele eThekwini eMabhida, zoba zibulalana. Bese kuthi-ke ngoba abaculi laba badlalwa amagoso, futhi lento esiyenzayo siyisukela nayo phansi, saqala ngayo ingoma njengoba namanje sesijoyinile futhi ukuthi sibe nawo futhi amagoso kunjalo. Sijabule kakhulu ukuthi nathi sibe ingxenye singabaculi, siyophakamisa igama lakithi kwaZulu. Siyabonga. Asibonge, angibuyisele iy'ntambo kinina Thabile. Ngisho ukuthi ingoma kazwelonke iyobe ihanjelwe amakhosi wonke ongabacabanga esifundazweni iKwaZulu Natal. Ngibuyisele iy'ntambo estudio. Sibonge kakhulu ngalowo mbiko. Lowo bekungumhleli wethu omkhulu wezindaba zethu lapha ezindabeni zethu uVusizwe Wakalanga.